Sabona baba wami. Ninjani? Cha. Sabona baba. Ninjani baba? Baba besacela ukwenza i-interview nawe encane. Sicela baba usiphe isibongo nokuthi namhlanje lana kwenziwani nokuthi isikhundla sababa njengoba simbone phambili kolinsizwa ngabe uyini iqhaza libambile iliphi nokuthi le nsizwa wayihlanganisa kanjani. Sicela usiphe ngesibongo kuqala nendawo okuyona. Umbuso kamngadi Uba uMadlokofu. Bantosi bonke. Jonke la. Ukuthi ihlangane kwenza nje imihlangano ukuthi ukhulume nezinduna ukuze abantu babe into eyodwa kwaba yiloko nje Baba akukho okunye ngaphinde ngikusho ngoba into engiphila ngayo mina ukuthi ngiphila ngokuthi kuyaboniswana makwenziwa ayikho into enye ngenza yini baba ongayiphonsa noma ongayikhuthaza entsheni njengoba intsha isiyangena ezidakamizweni enza konke okungalungile yini ongayikhuthaza entsheni ilandela amasiko yenze izinto zabantu abasha kodwa okukhulu kakhulu kufanele ilandele amasiko esintu amasiko esintu iyona nto esiphila ngayo futhi kuyona yaphila ngaphandle kwamasiko ngeke kulungile baba kade simncoma lapha nenziwa sisimbahle ihlanguze ezinhle nani imbahle so sicela ukubuza okunye ukuthi lokho elikubona la namhlanje amanazarene njengoba ihlangene kukhona umshado okanje ngabe niyaqala ukubona lokho endaweni sebakwenza iqale ukukhuleni kwenu besingavamile ukubona ngoba kade kudala kuba nezinto eziwubandluluka manje amanazarene kwasaphathwa abantu esiphila nabo sesiyahlangana sibe into eyodwa nabo siyabonisana njengoba ngiyila nje ngibizwe ubaba wekhaya ukuthi ucela ngizonanisa umcimbi wakhe ngoba alisekho ubandlululo ubaba wekhaya ombutho usondele ba umena yena uzobona uyu ubaba wekhaya ombutho awushayani abantu ngicela ukubuza baba imaphi amazwi ungawadlulisa kubumbuso ukumbongela kulento emehlele namhlanje ukumbongela nje umhalalisele imaphi amazwi umhalalisele